Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Impunga yesinti yakhuleka enhla nezansi kusifundazwe sisonke sikaMthaniya. Namuhla ngizwa nginomuzwa ukuthi ke ngikhulume ngokubaluleka komsebenzi wesithelo. Lesihloko sinohlonze futhi sihlabahlosile kakhulu. Ngilobile ngaso kwincwadi ethi amava ahlabahlosile. Ubaluleke ngani umsebenzi wesithelo? Umsebenzi wesithelo umsebenzi obaluleke kakhulu ngaphezulu kwayo yonke imisebenzi ekhona nemisebenzi eyenziwayo. Ukhumbule ukuthi izinto esinazo thina sabantu izinto esiziphiwa amathongo asisingethe amathongo asemakithi. Isithebeke sona ke siyefana nomnikelo uma ungafanisa ngokwezinkolo. Kubaluleke kakhulu ukuthi uwenze umsebenzi wesithebe ngoba umsebenzi wokunikela, umsebenzi wokupha ethongweni. Abantu abaningi bazi ukuthi makufanele wenze umsebenzi uwenza kuphela ngoba nako kukhona isimo esithile esuke sikhaleleka phakathi kwekhaya. Kwesinye isikhathi uwenza umsebenzi ngoba nako kukhona usiko oluthile okufanele ukuligcine, mhlawumbe uligcinele lo ekufanele ukuthi umgcinele lo. Kanti umsebenzi wesithebe umsebenzi ohlala ngaso sonke isikhathi uba impumelelo. Angifuni ukuthi ngigeqe amagula ngoba ngemubi. Encwadini ngikulobile konke lokho, ngachaza kabanzi ukuthi umsebenzi wesithebe ubaluleke ngani, muhle ngani. Ngiyacela ke ukuthi uzitholele incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile.